so much Mpostoli. Asingene namhlanje sizwe izwi linamandla nesifundiso sanamhlanje. Yeah, isifundiso namhlanje sithola lapha encwadini kaTimotheo wokuqala chapter number 2 verse 4. Yes. Singathatha nje mhlambi sobona singama ku verse number 8. Ngifuna nje ukuxoxa nabalaleli. Kukhona lento wonke umuntu ahlale nayo ukuthi uNkulunkulu yini akuthandayo ngami. Ikupho kusenhlizweni yakhe akuthandayo athanda ngiwenze. Yes. Sigcina senza noma yini silindele ukuthi uNkulunkulu ayamukele. Kodwa uNkulunkulu ukubekile okuyikhona akuthandayo kumuntu. Into yokuqala esibona lapha ya ithi ngizonika amavesi nje ngoba kungenza singawafundi wonke. Yeah. 1 Timothy chapter 2 verse 4 to number 8 bese kuba Isaiah 55 verse number 6 to number 9. Yeah. And then Izenzo 17 verse 26 kuya ku 30. Yeah, bese kuba Romans 10 verse number 10. That is the last verse. Lapha ku Timotheo sifunda ukuthi uNkulunkulu munye. Yeah. Okwesibili usinike umlamuli. Oh yes. Phakathi kwakhe nathi. Lokho kuchaza ukuthi kukhona ingxabano ekhona phakathi komuntu noNkulunkulu. Uyazi noma wazi, uyakholwa noma ukholwa yiloko kodwa nixabene noNkulunkulu. Into enixabanisile yikumhlubuka uNkulunkulu ekudalile okwenziwa isidalwa sokuqala uAdam. Yeah. Bonke abantu bazalelwa ekubalekeleni nasecasheleni uNkulunkulu. uNkulunkulu wenze izenzo eziningi kodwa akakaze abongwe. Akakaze anikezwe icredit. Yes. Kuyasiqhatha lokho noNkulunkulu. Yeah. Wonke umuntu mangabe enza into is either uzothi ikhwepha zakhe noma uzonika icredit kwabanye abantu noma kwezinye izinto athembela kuzona. Kuyasiqhatha noNkulunkulu ke lokho. So ukuxabana komuntu noNkulunkulu kwaqala ensimini yaseEdeni. Yes. Kuhambe izizukulwane ngezizukulwane. Kwaze kwafika isikhathi la uNkulunkulu ezama khona indlela zokumfuna umuntu emlandela umuntu. Mawuya kwemprofeti uEzekiel uthi ngilandela isoni kuze kube sekufeni. Kusho ukuthi uNkulunkulu manje osebona ukuthi akabi-initiate lobudlelwane ubonakele azama ukubulungisa. Nangu umuntu ebaleka. Ma uNkulunkulu ethi hayafuna. Uma ethi ngilandela kusho ukuthi umuntu ufulathele. uNkulunkulu uyamlandela ngemuva. And uthi ngiyoze ngijike mase ukuthi lo muntu usefile. So in lifetime yonke. So God cannot give up with us uma nje sisaphila. Exactly. Kuze kube sefile kazi ukuthi the point where now you are breathing the last breath. That is the only time where God can do anything to rescue you. To bring back your relationship and now. Yes. So on the side of God, God is interested to have you as a human being in his family. He does not look at you as someone who qualify to be part of him, because kumbuluguti, you are created in his image. You have his nature in you. So ulandela into yakhe ekuwena. Yeah. So incwadi kaTimotheo ke ithi ke munye umlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Owanikelwa kuba afe ngenxa yezono zethu. uNkulunkulu uthanda ukuba bonke abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Yes. So intando kaNkulunkulu yokuqala ofana uyazi ngawe kulonyaka ka2026 ukuthi wena ufuna uNkulunkulu usindiswe. Number 2 kufanele ufinyelele kulazini iqiniso. Iqiniso linye amanga amaningi. Iqiniso linguye uNkulunkulu. Iqiniso ilona olidingayo elikhululayo. Iqiniso liyamkhulula umuntu uma elazi. Yes. That's what the Bible says. Yolazi iqiniso, leqiniso liyakunikhulula. Izinto eziningi obambeke kuzo kungenxa ukuthi uswela ulwazi lokuthi uNkulunkulu wenzeni ukwenzeleni noma ikhona kuphi uNkulunkulu afisa ukwenzela khona. Okwesibili okuIsaiah 55 verse 6 to number 9. Uthi uNkulunkulu mfuneni nimbize
esaseduze. Into uNkulunkulu ayifunayo kuwe yena useready uba nihlangana uthi mfune uyatholakala. Yes. Incwadi yezenzo 17:26-30 nayo igcizelela lokho ukuthi wadala izizwe zonke ngegazi linye wazimisela ukuba zakhe ebusweni bomhlaba wayinqumela nemikhawulo yokuhlala kwazo. Abese liqhubeka lithi ukuze zimfune. Ngoba akakuthi Lokuphazamisela mphostoli nathi malithi mfuneni eseseduze. yeah. Shuthi khona isikhathi esisizayo la khona engeke esaba seduze. Kwenzeka kanje mawuzalwa uNkulunkulu baseduze mawukhula kwi-environment okhula kuyona umhlaba demo uhlehla kuNkulunkulu. Okay. Because into ekuhlehlisayo impilo noyesono. Uyakhumbula Isaiah I think 59 elithi ingalo yami ayifinyeziwe kodwa ububi benu bungihlukanisile nami. Yeah. Neindlebe zami azizimi ukuze unikhuleke kodwa ububi benu buvalile indlebe zami. So the more you grow away from God. Njoba mongabuka nje indaba kaAdam esethi mina seyideni from ukona kwakhe wahlehla wasuka from ucasha and went far from God. Kwaba uNkulunkulu ohamba emcinga. Yeah. So the best time ukuthi umfune uNkulunkulu is when you are young. That's why iBhayibheli kuhle ukuthwala ijogo usemusha. Kuhle ukumkhonza uNkulunkulu ngakafika insuku ode awuthokozi ngazo. So impilo la emhlabeni yonke impilo oyiphesuwayo noma oyifunayo ihlehlisa uNkulunkulu kuwe. Iqhelisa kude noNkulunkulu. That is why njoba sikhuluma nje umlaleli ekhaya ufakazi. Most people they don't pray. Most people they don't go to church. Yeah. Most people they don't run to God ma problems. uNkulunkulu is too far from them. It's difficult to reach God. That's why incwadi yabaseRoma ithi ungathi ubani ozosiyela ezulwini asondeza uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akakude useduze nenhliziyo yakho nomlomo wakho ukuthi mawuvuma ukholwa ngenhliziyo uvuma ngomlomo uzosindiswa. So kune mentality yokuthi vele uNkulunkulu akeke eduze, it doesn't pay attention to my prayers, akanginakile. Kodwa iqiniso lithi uNkulunkulu has displayed himself. Yes. There's one I call ngibiza ukuthi it's the greatest invitation in the history. La khona uNkulunkulu encwadini kaIsaiah 55 from verse 1 to 3 ethi hozani sithethe indaba. Come, let us reason together. It means uNkulunkulu is always initiating platforms ukuthi ukwazi ukusondela uma umdinga. So intando kaNkulunkulu into ayidingayo esinto eziningi kungenzeka kulonyaka odlule azihambi kahle na ufakazi. Yeah. Kungenzeka ngoba uNkulunkulu ufuna wena eqala kunezinto wena oyifuna kwenzele zona. Oh yeah. Yeah, intando kaNkulunkulu into ayithandayo ngawe nayidinga kuwe ukuthi usindiswe. Yes. Number 1, number 2 umfune esaseduze. Liyaqhubeka lithi umbize. Wena ofanele umbize ukuze akwazi ukuba azibonakalise. And then incwadi yezenzo iyaqhubeka ithi uNkulunkulu akakude. Ithi useduze kuwo wonke umuntu ophila ngoba siphila sihamba sikuye naye ukithi. Yes. So akufanele ucabanga ukuthi uNkulunkulu usesondweni. Awufanele ucabanga ukuthi uNkulunkulu kumfundisi. uNkulunkulu usezwini lakhe. Yes. uNkulunkulu useduze kwenhliziyo yakho. uNkulunkulu has been there knocking at your heart so that you can open your heart and become part of your life. Eyokugcina uNkulunkulu ayifunayo ukuthi wakhe ubudlelwano naye. Ungagcini nje ekutheni ngiyaya esontweni But ungena relationship naye. Hey yeah. A relationship, it needs to be built and strengthened. Yes. Ukwakheka kwe-relationship kusiza ekutheni, kwakhiwa kwe-relationship kusiza ekutheni you understand each other better. Yes. You know into ayithandayo umuntu nento angayithandi. And you'll do things that pleases him. Yeah. So I want to advise you mlaleli ekhaya. Funa uNkulunkulu. Usufunile izinto eziningi kodwa manje I think uyasilela la ekutheni ufuna uNkulunkulu. Funa uNkulunkulu qala. I've noticed ukuthi mungafika la emhlabeni ungaqali ngokufuna uNkulunkulu. Have eziningi izinto ogcina uyithola ezikwenza uNkulunkulu kungabisabalula ukumfuna. They are trying to close the gap noma zivala ivoid kuwena ekudinga uNkulunkulu. Uyazizwela kodwa noma unazo lezo zinto ngoba iBhayibheli ithi komsiza ngani umuntu azuzizwela kodwa kahlekela ukuphila kwakhe. You can feel in your soul ukuthi you are empty. There's something lacking. You can have money, you can have people who love you, you can do all that you want, but
each time mawuqeda ukwenza lokho kukhona into eshoyo ngaphakathi ukuthi I still need something. That void oyizwayo, that emptiness oyizwayo, lo muzo kunganeliswa yilutho uzwayo, it because there is a room that can only be filled by a relationship with God. A relationship with God then we build by reading his word. We build the relationship by attending fellowship, church. We build our relationship by praying. You know, a lot of things that you need to do on your side, which azikho nzima ukuba uzenze, zikhulisa ubudlelwane bakho. The more bukhulu ubudlelwane bakho, the more you have a right to put a demand on anything, because now you know what is yours, what are God's promises, and how to approach God if you need izinto ezithile. uNkulunkulu uyakufuna, uNkulunkulu uyakulandela, uNkulunkulu uyakuvikela, uNkulunkulu uyakusindisa ezintweni eziningi ngoba ugcina uthatha isinqumo sokumfuna, umamukela, unikele impilo yakhe kuyena. Mfundisi khona mawusho kanje ukuthi uNkulunkulu uyakufuna and uNkulunkulu has the best things at heart, unama good interest ngawe. Mase bethi uNkulunkulu kushiyile kusose kwenzakalana, mase bethi uNkulunkulu kushiyile mawukuthi uNkulunkulu kanti uyasifuna kangaka, ufuna sibe ne relationship, mabese bethi nje hayi inkwanyana ushiye uNkulunkulu wena. Indaba kayisekho. When Christ was on the cross crucified, there's a moment lalithi iBhayibheli he cried and said Elohi Elohi lama sabachthani. Yes. Nkulunkulu wami ngishiyelani. Now iBhayibheli iveza ukuthi wayethathe indawo yomuntu, wayethwele izono zomuntu. The only thing ehlukanisa umuntu noNkulunkulu it's sin. Once God forgives you and you accept his forgiveness, there is nothing engenza uNkulunkulu akushiye. Yes. Akashiyani uNkulunkulu akayekana, akana umlando ukushiya umuntu as long as you are in a relationship with him and you call his name. Only sin. And the problem of sin is solved easily. He says, if you come to me, come by faith, acknowledge that you are a sinner, repent, confess, it's done, I will accept you and forgive you. There is no how many times should I confess or should I sin and keep coming back. iBhayibheli ibeka uNkulunkulu evula umnyango ukuthi ngizokuxolela mawubuya kimi. As long as you come back. As long as you come back. So uNkulunkulu uma ukushiya on condition yokuthi awuphenduki. Nakhona uzwile laqale khona kweEzekiel sithi ukulandela kuzobe sethu. He will make means ukukhombisa ukuthi I'm here, I need you to come back to me. Akalahlani uNkulunkulu. iBhayibheli lithi angikushiya ngikuyeka. Isifunga senzile leso uNkulunkulu ngomuntu. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. We are in conversation with Umpostoli LV Mahlangu. Very powerful teaching this morning. Ukuthi uNkulunkulu yini akayifunayo kithi, yini kumele siyenze, uNkulunkulu akathanda ukuba siyenze. Sesiyayivala nompostoli mhlawumbe amazwi akho okugcina nje umpostoli sesivala, and then you also share with us if we want to be in contact with you. Sinithola kanjani mfundisi? Enye izinto uNkulunkulu ayifunayo ukuthi uphonse kuye inkathazo zakho. Utshele yena izinto ezikhathazayo. Uyathanda ukuphonselwa inselelo ngezinto ezihlupha wena. Can't you try him? Uthatha izinto zonke ezixakile uyibike kuye. Ngayibika ngokwakho ngomthandazo uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uyokuvuza njengalokhu umfuna. Ungayibika kuye ngokuya kumuntu kaNkulunkulu noma enkonzweni ucela uthandaziswe. Yes. uNkulunkulu is waiting for you. Some of the delays in your life are because he wants you to get him first. Oh yeah. One of the challenges and disappointment you're going through, it's because God wants you to get him first. So it's yours now to make a decision to seek him, search for him. You will find him. uNkulunkulu uyatholakala. Ngicela uthandaza nomuntu nje othi mfundisi sithandaza nami sengifuna uNkulunkulu kulonyaka. Yes. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha nangumlaleli ziningi izinto asexakeke kuzo. Yes Lord. Njengamanje obelalele lelizwi uthi let me try God. I pray that you show up to him or to her and prove yourself. With all this time you've been waiting for them to come back to him, to you. I pray in the name of Jesus, manifest yourself in their lives so they may know ukuthi kade ubalindile. And yenza izenzo ziyotshengisa ukuthi after I turned back to God,
things began to align. I thank you, Lord, for you are faithful. It is done in Jesus Christ's name. We pray. Amen.